Hello. Guys, ngizobona ama-shots sengize ama-shots. Ngizobona my thing there. My plans. Don't screenshot. Hi everybody. Hello. Ngifuna ukuthi hello Jomi. Already go to Jomi. Yabona uJomi. Umngani wami. Unama ngiyakuja. Hello Dimples. Hey guys, I'm going to my comments. I'm sorry if I didn't reply to your comments. I just came on here to say hi. Ngifuna ukudropha ikholwa episode 2. But I don't know. Do you guys want it tonight or tomorrow morning? Tell me. When do you want it? Ngifuna ukholwa episode 2. It's ready. Tonight? Okay, tonight. There's a lot of tonights. Okay, at what time? At what time do you want me to release the episode? Go 6. Go 8. Go 6 or 8. Okay. My editor is almost... He said he's exporting now. Message. Eyangisendela ke yona ke and then mina ngizobe sengiyipremiere imani ke siyaphikisana manje kuningi u6 noma u8. Say one thing. Tell me one thing. Okay guys, ngizoyenza i-poll la after this live and you guys are just gonna vote ukuthi nifuna nini at 6 or at 8 p.m. Chomi ngaze ngaphoxa ngithanda ngaka bengingayazi ibirthday yakho inini. Awungithandi. Uyangipretend. Ayike othi ngo10 ka nje akahamba yolala osuke sesikhathilishile thina ngabo 10. 10? Kahle wena. Thank you Maxoli. Thank you so much. Thank you so much. I didn't like it, hey, but I'm actually ngiyagrowa ekuthande ukuthi ngiyithanda. I didn't like it. First day ngakuthi nje angiqaqe same time. Izolo it was, and my man said I look pretty. He still told me I look pretty the day I got it. I didn't believe him. My siblings told me, no, it's pretty. You look so pretty. Guys, mangantshela nje ihlazo. Thank you so much, Maxoli. Manje nje ihlazo guys, lento bengimele kuba ama curls. Kodwa inwele iphumele ngaphandle. Awungime ngathuli ngebirthday. Oh shame. Kwaka ama VIP kuphela yazi. Ayimenyo. Asigizi ne? Asigizi. Nokuthi something for you. You have something for me. Wait, who are you? Where are you from? How are you gonna give that to me? Khona munyathe ngithombeza zami izolo. Yazi le comment yangihlekisa. Uthi yazi Madlamuka ingane yami la ithi how nangu mama. I posted my pictures now. So usi ingane yami yazi la ithi nangu mama iyadideka ayingiboni ngempela icabanga ukuthi mina. Awu kahle wena. Thomenzami. Hey. Oh, your handball. Yes, but it's a compliment. Well, not saying she's horrible looking or anything, but like I thought like it's a genuine compliment, you know what I mean? God, the message
ingane yami kuyimanje ithi nangumama itshethi mina ayibona ukuthi angimina. Ngeke khehla. Ngeke. Ayazi angiboni. Kusho ingane. Isirealize ukuthi no. Please send me your Pepsi code. Hayi, siswami ufuna ukusendana siswami. Imali siswami ungicela ungi-DM and then we can talk. Indaba yini lo ufuna ukuyisenda? Ne-wardrobe yama-China. Wena ufuna kube yani i-wardrobe? Yamapedi. Ufuna kube yamapedi? You tell me ufuna kube yani. Mawukuthi ufuna kube yamapedi ke ungangithengele yamapedi then. You know what I mean? Ilula phela lento. Easy peasy lemon squeezy. Uzothi next uzothi nama suitcase ama-Arab. Oh, anikhulumi. Yeah. Okay, let me show you guys my earrings. Zofala my earrings manje ne. Okay, khona ucela 360 of the hair. Since uyeke ukwenza ama-OOTD angisakwazi ukuqoqa. Kuyafana mos. Ngiyawenza ama-OOTD and they don't get the same. I mean, they still get the hype, yabo, but it's not the same as before. I mean, ngiyadikila ke shem. If ngizon-create content mase nginginika u-20k likes mina with so many followers. 20k likes for what? Nina nibuya ningangiboni kahle nini. Yeah, nginenza lama OOTD ngixuma lapha and then ningi ku 20k likes. Jwang. Okay, I got these earrings from. Okay, so this is how they look. This is not a paid promotion. Nimtshele kodwa ubesti ukuthi akangiqashi. Ayibona kukhopha elisolele lokhu nje Nkosi, solele esandleni shembe. Hayibo. We. Suze wangithanda ngenxa yentombi yakho. Oh sorry mama, yazi anginakile. Oh phakamise ngo ayisasebenzi leyo mama. Intombi yakhe ihlezi kubuka ungitshelele yona ukuthi ngithe mncwa. I haven't seen you guys in a while. Okay, hold on, phela ngizenza 360. It's not like ngikhokhele. Excuse me, ngikhokhele la ukuthi ngenze 360. A lot of people have been testing, but hayi bantu bani profile pic ngitshela ukuthi uyisnack yebo. How are you, Thuli? Ngiyaphila Are you alright, my sister? Imake ufuna sidlala igame la. I want to be there for you, bro. I'm talking to Thuli, ladies and gentlemen. Thuli, give her a follow. She is a legend. She has 1.2 million followers and she's pretty, beautiful skin. And she's going to sing a song for us also. Or maybe I should wait. Let me dedicate the song to you, Thuli. You can. You are so beautiful to me. I'll screen record it up. Yeah, you are so. You must be quiet when someone sings to you, man. I'm sorry, I'm telling them to vote. Sorry. To vote for you, to vote for you. For you, because you're singing. Oh no, I'm just singing dedicated to you. See, Where they're you even from? giving you flowers now. I see. Is it your people? Thank you, Bertram. I don't know who it listen is. Listen here, Thuli. Where you from, man? I'm from Durban. Are you not in Cape Town? No. When you are in Cape Town, I've got a very big following in Durban and Joburg. They come to Cape Town to eat my food, ne? Oh, you have a restaurant? Yeah, you must follow me. I followed you. You must check out. I make Gatsby's I need to check you out. And everything. So when you are in Cape Town, we're going to spoil you. Hey, Keith, how's it? Okay, interesting. Thank you. Yeah, guys, this you want that song?
I need a lover to give me, baby. The kind of love that will last always. I need somebody uplifting. Take me away. Oh my God! I love Did to you sing. swallow someone inside here? Maybe Mariah Carey. I think so too. Yeah, don't let me do the. Do it! Do it! Do it! Do it! Oh, I'm just playing around. Your voice is very beautiful though. Jokes aside. Yeah. If there's any Kosa viewers right now, just say yes. Alahambi Gandhi. If there's any Kosa followers, I've got a Imani. song for you. Listen here, guys. I can do. Sorry. You know, guys, I like to crack up. I like to make people's day. And people might think, who's this guy singing? Who is this guy going so crazy? It's all about energy. And when our energies are good, you know, you attract. When you have a positive energy, you attract that positiveness right back. Yeah, And it's nothing to spread a little bit of love and interested being on my show sometime. P4 online radio. Definitely, Mr. Keith. Just give me a follow. I'll follow you back or send me a DM. Gujalan dilindilan. Say how much I love you. I got this message for you. Diti, I do yam fuma, I do. Tell me, I know you from somewhere. I think from TV or something or TikTok. Yeah, most definitely TV. Yeah, I must want to say I know your face from somewhere. Yes, sir. Don't worry. When you come to Cape Town, we're going to give you the best VIP treatment. Thank you so much. I'm planning on coming soon. Probably December. Yeah. Yeah, we have top range of cars here at our business. If you need a ride around Cape Town, if you need a chauffeur, I'm here. I'm going to sort you out. I'm going to look after you when you come to Cape Town. Oh, that's very nice. Thank you. Yes, we're going to make sure you have the Vez. Vez, okay. Vez, yes. Okay, Vez. So ladies and gentlemen, please follow Thuli. Also, ladies and gentlemen, tap the screen, share the live, send a gift if you can. All the support is needed. Follow Thuli. Thuli's already have 1.2 million followers. I don't know where's my people today. If you guys are done with your lunch or whatever, I don't know where you guys are at. But also remember, I've got a prize. The biggest gifter wins a full house steak Gatsby and a 2-liter Coke, because our gifts we are accumulating it for a purpose. So come on, guys, support. I mean, I'm giving you something right back. You win. So it's a challenge out here. It's a competition. Also, if you haven't had a Gatsby, if you don't know where we're located, we're in Kells River, 127 Van Riebeek Road. Yeah, guys, go there, guys. Hey, go buy a Gatsby, guys, so you can win a Coke. Great meeting you, Ne. I'm going to end my lives now as well. Thank you, everybody. I love you guys. You. Bye, Vez. Have a lovely day. I'm going to chat to you, Ne. All right, cool. Shame. Nice. Kind spirit. Ukuthi nje timing yakhe. Anyways, mawini lutholani. Sengize ngakuthanda ifoni yami kuveza njalo. Shame. Iyona engithandayo, ngiyabonga. Ngiyeza ngizolanda igani ngikufihlele yona. Wena mele uboshwe wena. Wena ngamele uvela uboshwe wena straight. You don't try me like that. Igawunye yami yozifaka museum kuthiwa igawunye legend. Nimzwile uVez esho ukuthi no Thuli legend and stuff. Angifuni ke mase ngihamba ngiyibiza ilegend nithi anikaze nikuzwe ndawo lokho. Angifuni. Mase sengiqalile sengithi ngiyilegend. Lihlodi iqhela. Ngiyabonga sithando sami. Thank you so much. Hey guys, I have a lot of bombs. Azoqhuma nje soon. Ngiphethe amabhomu. Phethe bomb ngala, ngiphethe bomb ngala. Ngihlanganisa ukuthi I'm from a YouTube vlog. Hey guys, if I tell you, I'll need snacks, ne? I'll need snacks to tell you guys I had the best weekend. My birthday weekend was
everything, dog. Like literally everything. Literally everything. Oh, kwakungemandi 360. Okay, ngifuna ukukopela ngiyanazi. Ozoba bazobukhulu bekhanda ngiyamblock. Ngithe ngiluka wathi umuntu wami bese ngasaqeda ukuthi umuntu wami ngiya-understanda likhulu yebo kodwa angeke kube nami manje usaluka. Do I smoke? I don't think that's any of your business, to be quite honest. Like, not being rude or anything, but like mase sengitshelile ukuthi no, I don't smoke, uzowenzani? Or mase ngitshela ukuthi no, I do smoke, uzowenzani? Because kuyafana ngithi no, I don't smoke mase niyangiphikisa nina kodwa ningazi. So lokho ngazala nginomlomo nje. Angazi nginganisethela siphi isithombe so that you can see. So ngazala ngaze ngibe nama pink lips. Aze ngibe nama pink lips. Ubani umuntu wami Elon Maziya. Nina nazimuphi. Elon Maziyo. Oh. Thank you so much Nkululeko. Appreciate it, mama. Lion. Angikhulumi mina ngomuntu ongithandayo, ngikhuluma ngomuntu engithandana naye. Njengamanje anibali kahle, anisho kahle. Angikhulumi ngomuntu yabo, ngikhuluma ngomuntu engithandana naye. Naye phela ubaby obviously uyangithanda kodwa yabo siyathandana. Akulona uthando olu one sided. Also nitshele into zama ex miss you ukhona inikhona. Raise up your socks. Raise up your socks. You're my role model. Cabanga la ngasekhaya bangibiza. Indaba bekubize ngami. Indaba ungabakhuza bathu ukuthi no wena khona kakudlulisa ama message. Sidluliselana kanje. Angisamazi uMasiphara yezwa. Yo angisamazi uMasiphara. Yazi bethi angisamazi uMasiphara yazi now that I'm thinking of it. Kade ngisanda kukhuluma naye nje through a friend of mine usine esho ukuthi mfethu angisakwazi xhwele. The fact that ungibiza ngoxhwele, it's crazy. Were you there home? Oh, I wasn't there. I had a lot to do izolo. And Nkosi yami I'm glad ukuthi Nkosi yami bakwazile ukuhamba baphuma ngobuningi babo bahamba bayotoyitoya. Ibhlungu lento eyenzakale lapha. Ibhlungu kakhulu lento eyenzakale lapha ma. And nje, oy, ukuthi angifuni ukukhuluma kakhulu. Wasufana nombali manje lona othi asiphekeleni umyeni wami. Ngiyathanda ukumfanisa nabantu. Mangafani nombali ngifana noSima, mangafani noSima ngifana noOneza, mangafani noOneza ngifana no nosinzo sinoba. Ngifana noNgcami wangakini noma ngifana nawe. Hlezi njalo. Yo. Njengobani uselukile futhi khona omunye otheni izolo. Wait, bro, are you the one who wrote that Ikholwa says? Do we? Yes, of course. There's more coming. There's more coming. Trust me. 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 There's more. There's more episodes coming. Yabonje oh. Abahlala lapha abahambi nje. Your birthday vlog was too good, mama. Thank you so much. Thank you. Can you feature me? Who are you? First of all, let's see who you are. I can't see you. You're hiding your face on your profile. Guys, let me love and leave you. I have to be somewhere now. My partner hates this.
No, he didn't say he hates it, but he was just like, what are you doing? Man, chama njalo sengithi, okay, babe, what are you doing? I'm like, hayi bo ngiyachame. Ngiyajameka ngiyindaba. Khona ugelo ufuna inamba yakho ufuna umfake ku-YouTube. Sawubona unjani? Cela ungangijwayeli kabi. Nginama-shares mina ku-YouTube. Kumele ngifakana ku-YouTube noma ungangijwayeli kabi, please. And learn to greet first. Ungavele uqhamuka usubhavumuluka nje. I'm certain I was going to have a different response if you were a bit focused. Ubuye futhi how long park. You get married foot love. Uthandwa yimina the bad one. Why are you the bad one though? Can you feel bana ani collab nino Leon no skits. Leon says collaboratile sinayo. So asithi skits manch. Ukuthi manje ngi-right guys mina mangizenzela into yami into esengiyibonile. Ngi-right mangizenzela into yami because vele at the end of the day ama-collaborations angisizaphi. I'm certain the people that see me on other people's pages, they already know who I am. And mostly kuba abantu abavele abangifollowayo because i-following yami is more. Yabo. I'm a collaboration alright. I just don't like collaborating with angifuna nina phela nibuya niyithathe into nijike nina. Ngizazo collaborate kodwa but not with Leon anymore. Skits mhlambe Maspara most definitely kumele ngikhulume naye ukuthi manje akazi nokuthi usehlalaphi sana kuningi sana. Your mother said I should text her. Who the fuck is your mother? Bo. That's a joke njalo ningabe senithi how uthe who the fake. It's a joke. Amalips akho ntombi sengathi ungalokhu ukhuluma eduze kwami ngikubuka kahle sifiso. Unkosikazi wakho nje lo mshade last week. Uyakwazi lokho ukubhala la ku TikTok comments. Does she know? Thank you so much Nana. My other name is Nana actually. Umkhulu wami ngibiza ngoNana. Would you guys be mad at me if there's only 2 episodes left on that series? I don't think because obviously maninga ma series azayo guys. Come on. Are you really Xele or it's just a name? Do you see Xele when you look at me? You be the judge. Obviously Xele, but like do you see a Xele when you look at me? I'm gonna answer that for you. No, it's a no. It's just a name. Angloni Xele, I don't even swear. Well, I do swear when I'm angry. Not anymore. I used to swear when I'm angry. Manje sengihamba no Jehovah ngihamba indlela eqondile. You know what I mean? So, well, it's just the character that I play. Actually, ngibizwa ngama character amaningi engwadlalayo. But leya Xele yo abantu bangibiza ngoXele yonke indawo. Abanye dala ngisadlala ama characters they used to be like Nessie, right Thuli yabo. Oh, Slay, right. Oh, yabo. Bengibiza kodwa bephinde bengibize igama lapha. Ay la Xele nje oh. Hello. Thank you Alicia MD ubani manje? MD MDM. Yeah, MDM singasebenza. Ukuthi guys ngeke nize understand my Fam Julia oh. Man phela mele ngifune guys ngeke ngize ngikwazi ukuthi nginifunde nonke yazi ngiyaxolisa ngalokho. Cela isitabane sethu asikho yazi. Asikho sesemafamu. Mase ngihambe nani. Bazongibana phela from being live because I have to drive where I'm going and I can't go live while I'm driving. Bathi kuri angazi basoye babhala nje la ukuthi community guidelines itontoni and I don't want to get banned yabona. Excuse me, Fam Julia. Excuse me.
Umsangano vele into yakho. Manaka. Okokuqala bhuti wami ubuhlungu. Angazi ukuthi usho yiphi into yami ukuthi umsangano, but I'm certain awusho content yami noma umsebenzi wami that I put out there. I'm certain ukhuluma ngalokho. Mhlawumbe ukhuluma ngenye into, mhlawumbe usho hairstyle uthi umsangano noma mhlawumbe because umsebenzi wami awuyona umsangano. Awukazi waba umsangano, awusoze futhi waba umsangano. I'm gonna keep getting better. First of all. Second of all, bhuti wami ubuhlungu, umubi. Umlomo wakho ngathi uyanuka ngoba ngikubuka la kuyi-profile nekhala ecijile eliyofika le emaqakaleni. Bhuti wami noma ungagunda ikhathi baze bakufaka udayi lapha eLegends Bamba, ngeke uzuhlube. Umdala but awuhlubile, cabanga. Kusathiwa no. Usazoba right. Nabakuba abadala babenje cha ngeke ube right. Umubi nje. Umubi kakhulu futhi ke ngenxa yezinto ezibhalayo kuma live abanye abantu. Yazi izona ezikwenza ukuthi uvele ube mubi kakhulu. Like umubi nje. Like umubi ayikho nento ongathi uyazama ukuyichaza umubi Nkosi yami. Umubi bandla. Bhuti wami buhlungu, umpofu yebo but yini izini lezi la kuwena elokhunjeni esiphongweni noma wawuthi uya cream and it went wrong because ngibona kumpofu la kuphela isiphongo isona esimnyama nakhona sinamavanqavanqa. Hey, awufocus kulokho. I'd like to think focus on that and then nezinye izinto uyishicileni. Ngeke phela uthi umubi mesusukela mina cha lutho. Ngcono mawuthi uzongisuka mhlawumbe ibamuhlana. No. Akwazi ke nje. Inyona leya yazi wena ufana nephupha elibi lengibe nalizolo. Ufana nalo wena umubi nje. Umubi shame lapho futhi awuzenzisa umubi nje. Umubi bandla. Cha wena umubi shame. Umubi. Remember the Usa station number Gasase number abaqala. Weqhele ongiphe noma 500 sisami singajwayelani ngabe. Ngiyacela. Awukwazi ukuthi ucela imali mase uthi ngiphe noma. When you ask you say ngiyacela. Angazi noma ngoba phela umdala ukuthi singaqala phansi ngikufundisa izinto ezibasic. Well, I guess we here now. First lesson, when you ask for stuff, you say please, and when you get the stuff from whoever that's giving you that, you say thank you. I'm certain ngoba ungakwazi ukuthi uyacela nokuthi uyabonga. Awukwazi. Correct me if I'm wrong. Uziphathise okwe-room, uziphathise okwesitsha esihlala ku-room divider. Ungayiphathisi komakhelwane bami labo baphashile. Apparently ngala kuthiwa ngithwele. Cabanga abantu baphashe baze bafike nama superstitions ukuthi uthwele just because you trying your best. Literally, that's all I do. I just smile and do my best, and that's the reason why I'm here today. Azi baqatha umlingo noma kuyophela 8 years ngenza content. Abantu bathusa ukuthi mina content ngiyenze isikhathi eside ingangisiza ndawo. Bengidumile nje. But ngingazi ukuthi yabo ngingavulelekile. It was just ukuduma nje. No, I had coins but they were not that much. I was just a hustler, you know what I mean? But now things are looking up for me and bro, it's only to the top from here. Ain't no going back. I don't know ukuthi bacabanga ukuthi kuningi guys mina guys, actually let me leave and then ngizobuya ngizontshela nje indaba kwi live. Yabo kuningi
kuningi. I'm not paying attention to negativity sana sam. Yes. Ngiyanixoxela nje. Mangibonela ihlaba. Ba ukubona mfethu abantu mangabe bezokuthanda kakhulu bagcina sebe obsessed benze ngathi bayakuzonda. Mina ngiyazi ukuthi whoever uthi uyangizonda ungithanda ukufa, ungibuka ukufa. Uzaza abuza uthi akayikhiphi ivideo because bayangifollow. They follow me. They do. Ngeze ngibabona la people you may know bendwazile lapha. Because basefuna ukubheka and ngifuna ukuba block. Ababuke. Because angena umuntu othanda ukubukwa. I don't do izinto for ukubukwa abantu. I do things for myself and my family and for my satisfaction. Whatever that I do, it's not for other people. People don't get that. There's a lot of achievements mina engakaze ngize ngiwaposte la online. Because ngiyangibuka ukuthi okay, like ngizoposta and then I have a lot of like ukuthi angifuni kube ngathi I don't want to come across as umuntu who's boasting or anything, but I have a lot nje mhlawumbe ngingayiposta or ngingenza content ngakho, but I just keep to myself. I mean, I'm built different, guys. I won't lie. You see the characters and wabona la online, they definitely not me. Definitely not me. I'm a whole different person from all the characters that I play, and yeah, man, I'm more down to earth than I'm down to earth, and I'd like to keep it that way. I pray to God all the time to remain humble. Mina noma abantu sengibona ukuthi bangijwayela, I just, because I have a lot to lose. Ngiyakwazi ukuthi ulwe nabantu abanganalutho to lose, literally nothing to lose, nothing, zero. Mase ngilo ngifake energy yami to abantu na. Nawe zifundiso lokho ukuthi uzazi bazi ubugosi bakho and abantu bayakuzondela ukuthi uyazazi. Hayi ukuthi uyayitshela, cha, awuyitsheli. But uyazazi ukuthi uba, and you stand on that. Abantu bayamthanda umuntu insecure or weak ontengentenge. Ozokholwa whatever bayisho. Mabethi no wena umubi, bayitshela ukuthi mhlawumbe akaze basho kumina, but sengiyasho ukuthi in general kunabantu uthi umuhle afuna ukholwe lento yena, afuna ukuthi uyikhole ngawe. Ungavumi. That's how you lose in life. Ungavumi nje ama-hater ayohleze khona. Ngicela ungene kwi-character yaxhela noma 60 seconds bandla. Hayibo uzongikhokhela yini? Uzongikhokhela yini? And kuye kushiwo kuthiwa an empty tin makes a lot of noise. Mina I pray for my enemies. Zonke lezi zithe enginazi engingazazi ukuthi iqhamukaphi. Ngiyathandaza uNkulunkulu ukuthi okay, hold on. I can't read everything, to be quite honest. Siyakuzonda. Shame. Manje ngigcina nenze njani ngenzondo yenu? Ngizogcina nenze njani? Anginayo umntwana. Guys, angikwazi ukubona wonke ama-comments. I'm trying my best. I am trying my best, but I can't see everything. Awusakhiphi yini no Leon? Cha. Nomasiphala kade ngamgcina. Hey, I see recently Leon videos with you working together again. Hey, that was just for that time, Shem. That was genuinely just for that time. Oopsie. Hey guys, yazi ngene inyanga ngiyonixoxela ngo ophansi akawi.
Mina mfethu if ungahlangana nami mfethu wena ungatshela mina ukuthi hawu mfethu yazi umoya wakho. Ngiyazazi iora yami mfethu iyaba disturb abantu abaningi abantengentenge because mina mfethu I stand my ground, you know. You're different from Xholenyani. How do you switch characters? It's called acting, babe. It's acting. I'm good at acting. Cela sitshele uSelindo ukuthi ayeke kusinyisa kwi-SB. Yuba manje leyo. Aye, that's very true. We all just shush and watch because what the heck ngikhulumeni uzwile kodwa ngalezi ngane ezo. Yo, angisayibonanga ke leya comment. Mina sisi mina I have a question, don't be offended by it. Yabo ngoba usuqale ngokuthi don't be offended kusho ukuthi uzongijwayela kabi. Yeka nje ungangibuze nonsense. Ungashintsha kangaka ama hairstyle in 1 month. Khona mina ngihlangane naye izolo wathi njalo mangikubona uhlezi une hairstyle entsha. Angazi ungashintsha kangaka. Angazi honestly. Angazi. Kuyenzeka nje. Ungavala meke mnganisi inkope ezintisi. Yeheni seyiqalileke zingihlekanisa neso. Thank you to everyone who's sending me gifts, guys. I can't see all the comments. Well, konabanye bethu ke who love you dearly. Thank you so much. Lapho ngikuthanda stuff uthandwa yimina. We guys, yabonini. I think intombi kaLeon leyana yakhuluma ngayo kwi-live. Intombi yaLeon yiphi? Yakhuluma ngami kwi-live. Yathini? Uba intombi yakhe? Nomfundo awuze nazo bese ngithi ngiyaphuma kule live. Khunywa ngami kuma live kuthiwa. Usenentombi? Congra. Uluke kahle wena. Imake kuthiwa. Amen. Aphelele sana sami. Angikwazi ukubona amanye ama comments guys ngiyaxolisa. Let's do it. Kuthiwa i-manager sithunywe uwe. What do you guys? Nithunywe yimina makwenze njani? Kokwenze njani? Imani ke. Whoa. Bangibiza nge-manager. Imali kwakwenze njani? Lekhasi ngithanda sonke iqhelisi sikulingisele selekusithe nje ixa. Thank you so much Mambili. Ngiyanithanda nami. Awusho iminathi. Konjuba loyo angiyibuka iTV. Ntombi ukuthi I'm not sure igama layo. Imako nomfundo. Ngingakwazi ukuthi ngikede la babe ngibuza kwi live yaLeon and then uGeli had uba leyo ntombazane le. Ningakhulumi ngama I'm sure leyo ntombazane ifan. Noma kuthiwa ubani loyo she's a fan and she's been a fan. Ngiyamkhathaza indodeni yakhe lapho cabanga kade ngaphuma kwindoda yakhe. Indoda yakhe nje eyithandela mina. Akenza umsebenzi ongcono yena indodeni yakhe ayeke kungijwayela amasimba. Not me swearing. I'm sorry for swearing guys. Angisasweari anymore ukuthi ngiyacikeka because why mela khulume ngami ngabe uthanda indoda yakhe. Tears. Le ntombazane empofu. Le comment akukona yonke into engiyipostayo. Iyona intombi yakhe. Le ifan. What?
Le ngifakela ama-heart. Iyona ntombi yakhe leya? Ngeke phela kube iyona ntombi yakhe leya. Ethi mina ngiyimanager. Yena nje akafocus endodeni yakhe, angazami futhi ukuzenza mina in any way endodeni yakhe. Akabe uyena nje. Angazami ukuzenza manje crazy, angazi intontoni, mhlawumbe umuntu ohlekisayo noma njani. Ikhona la ifan, ngikutshelile nje. Qhuba bona ukuba ifan. She's a fan, angakhulumi ngami. Siswami vulela indoda yakhe imlenze kahle mntana kanyakwethu, so that angeke ngize ngibe threat kuwena. Angisekho empilweni yendoda yakho. Okay? Thank you. Ngayiphumela mina ngokuthanda kwami futhi. Indoda yakho last month ngiphume empilweni yayo, and uyabona ilogi zami last month lapho wena ukwi full blown relationship uyasipostela. Siswami iba wash, ungabi I placeholder. Ish, ungabi rebound. Ungangijwayeli futhi kabi. Let me end this live. Ngiyowenza izinto eziserious. Ungangijwayeli kabi mina. Angidiniwe. Ukuthi bengayitshela ukuthi ngimblokeleni, angiblock ama-fans ami mina. Ngifuna a-indulge nje kwi-content yami, aqhubeke nokungithanda nje. Uma ukuthi yena uyiqomela, ayiqomela, angijwayeli kabi. Angakhofi ukuthi uyifan. And yeah, mhlampe ngoba nakho esejola ne-ex yami ethanda mina. Ne-ex yami ethanda mina. Wena ngiyifonele mina manje. Ngihambe ngerinyani. Manje. Tshela njalo, ungijwayeli kabi mina wena ngani. Biz la ukhomenta kuyona yonke into engiyipostayo, ngifayela inhliziyo kanti uthi ex yami doti mezokhuluma ngami kuma-live. Angijwayeli kabi wena. And you're the only one who's posting about their relationship yena ebolile. Abakupost. Mhlampe manje usuzosho ukuthi washo ungipost. And then shame uzobe sekumele ke. Mawukuthi nakhona uyafuna ukuposta. But lesana sami singaqhelani iqaka sis. Don't ever speak about me. Noma kusuke ungakhulumi ngami. I understand the role model yakho noma nge-inspiration when you look up to me. That's why you went for my ex. Insalela zami. That's you looking up to me. But don't speak about my name. I might not be older than you, but I'm in the industry. Thank you. Let's have the same respect. Njani, let's have the same respect. Ukuthi manje usukanuza la ngangakanuza khona before doesn't give you the right to khulume ngami. Or uyitshela ukuthi mhlawumbe usolingana nami. Cha. Abantu mabebuza mina, basazongibuza nje futhi. Noma nihamba naye, mabemrecognize basazongibuza for the rest of his life. Ngazi uma ukuthi ngizoshada. Angazi. Ukuthi uma ukuthi ngizoshada uzowenza njani. Yazi ngikhumthumela abantu. And I didn't even know about Jola, yazi. Like generally I didn't know about Jola. It's news to me manje lento engitshela yona. Cause yanto manzani nje yathi njalo mangiposte le nto manzani ihlezi la. How? Okay.
angayitshela ukuthi mhlawumbe angisakhuluma ngogirl. Sangikhuluma nje ngomuntu nje ngabantu nje in general. Ungayitshela ukuthi oh, it makes sense now. It makes sense now. Manager, so we mean manager. No, intombazane bekujoyina ngabe. Get threats, it be like that. Yeah, I know. It be like that, well. But I'm enjoying it. Ngandicela even her friends mabebuka le live because they're all my fans. Nimtshele umngani wenu. Kuthi yena akafocus yena. Akuyivule nje Akafocus akuyivule nje yena abe placeholder kanjalo. Ukuthi ngikhipha ama file la ngaphela ama relationship ukuthi angithandi kuba leyo muntu because angikho bitter. Inkinga kuphela ukuthi ukhulume ngegama lami. Other than that, anginandaba naye. To be quite honest, anginandaba naye. Angayitshela ukuthi mhlawumbe she won. Awuwinanga nje. Qobo. Ngizwile kuthiwa futhi uyayibuka le live le. I'm certain your day is made, my babe. This face, it makes people's days. Bantu bavele bebe ne good day out of the blue when they look at this face. Akawinanga because inhliziyo yaliyona kumina. Akekho ungakwazi naye lokho nawe liyona uyazi la ikhona ukuthi efinqama mangaka mhlawumbe ngase senyomtshela ukuthi akangithuke ayenze ivideo angithuka athi no wena fuck you nawe girl utshela indoda yakho ukuthi uma ukuthi nginama manje ngiyakubona la uzama ukuzenza mina uzama uzenza into ehlekisayo noma mhlawumbe into ngoba nakho uyazi ukuthi yabo angumuntu vele musu kuzenza mina ungazenzi mina iba wena uzokuthanda nawe ngesikhathi sakho mhlawumbe asfazi yabo ungalinge nje mina hey tabazani don't you dare try me babe ngiyafanela manje indoda yakho manje if ngasuka la ngiscreen recording nginivezela uWhatsApp if ngiyanivezela uWhatsApp if ngingascreen recording nginivezela uWhatsApp and I don't even have to call, I can just show up because I have a partner, I have someone. I can't disrespect my partner like that, yeah. And yeah, I don't like the guy anymore. When and just be glad I don't like the guy anymore. And that's how you even got a chance. Cause bonile ukuthi no kushuthi no serious girl. Akasayishaye. And then last month when usuke full blown relationship this month so post in love kahle wena. Mase ukhuluma ngami. Know your place. Ngisho nama-chips ayakutshela phuma ngomlomo. Know your fucking place. Don't ever speak about me ever again. Ever. Ningahleba nabangani bakho laba abaneyishwapha. Oshutha nabo mawufiki lapha kandoda yakho. Nihlebe ngami. Mina ngiyazi ngihlezi ngitopic. Nihlebe nendoda yakho ngami kodwa wazi manje nihlebe ngami inhliziyo yakhe iloku ibhakuzile nje. Ibhakuzela. It be like that. Don't lower your standards, babes. Myeke. I don't ngifungisa lokho nje angili naye anginandaba vele naye. Usavule live yakhe angayitshela ukuthi beef le. I didn't even know her.
Like, I didn't even know her. Akayona nane big deal. Yellow bone. Angijwayele nje kabi. Nakuleyo live leyo manje mayikhuluma ngami ningitshelele ningidlulisele umyalezo. Ukuthi angijwayele kabi mina. Ngalinge. Ngimthukile yini. And my people never lie. Abantu bama baliphehla udweshu. Isidingo singekho. Bangitshela into eyashiyo kwi live. That's all they did. Bangitshela into eyashiyo kwi live bebonda lapha. Cabanga bayabonda. Cabanga na indlela esilima ngayo. Uzuyasho ukuthi ngimina ngimene babonda ngegama lami because there's nothing else to bond about. Lapho nakuthanga kusho ukuthi mina ohleze a topic emjolweni wabo. Wow, Madam Muga. There's nothing else to talk about, clearly. It'd be like that. Mina ngunama group avulwa ngami mina ngingedwa. Kwaba khona ama-caucus. Ngami angiqali manje. So nje Guys, let me end the live now. I love you guys so much. I have stuff to do right now. Kumele ngabe kade futhi ngihambile. Oh, my manager, madoda. Ngicela ungathendisi ihlama la kwi platform yami aphiwe, please. Ngiyacela. Ngalinge nje. Ngathendisi ihlama, ngicela nje ningahambe niyobheka abantu abaningahlangene nabo. Ngiyanicela. And nimtshela ugele ukuthi ngithe akawinanga. Noma kuthiwa mhlawumbe sebezama ukugcwalisela mina because vele for sure ukugcwalisela mina kulamile mjolo yakhona. Lapha ngigcwali. Nalokho ngiyehla ngiyezansi ngiyashona phansi as in like angigcwaliseleki. Noma kuthiwa yena ekhanda lakho usezama ukuthi mhlawumbe ugcwalisela mina in any way noma mhlawumbe kuthiwa bayashada wazi kodwa ukuthi kuyobe kwenzela uthuli lapho ukuthi no ngenzela uthuli. Ngenzela uthuli ukuthi lapho ngosiyami uthuli ngosiyami we akahlangani lo nje. Ay bandla abantu abajole guys bayakufaka thina singahlangani nemjolo yabo. Let me get my car keys and get going. Actually, ngizoi end the live mase ngifika in the car. Hold on. Lapho thulune ndoda. Oh, engithandani oh. Angiyona placeholder kuyona. Ethanda mina ngempela. Ethanda mina ngedwa futhi. She wants to be you, Nyani. I just saw her videos. I never lie. One thing about me, I never lie. Angazama ukuzenza mina usirathi nomngane wakhe lo weshwapha. Khona umunye umngane wakhe weshwapha osebenza naloya mfana loya. Mangihlezi ngizwa ngabantu kuthiwa no she's trying to be used and way. Guys, there's only one me, Nkosi yami. Akekho omunye okabe khona. And don't think it beef le. I'm way ahead of all of y'all. Ukuthi ngabeefa nani. I'm just setting the record straight nje ukuthi nihlukane nokukhuluma ngegama lami kuma live enu. Nje. Ni enjoy, just enjoy the moment. Enjoy the moment. Cause it will end. Kwesholo make G. Enjoy the moment. Ukuhamba naye ngoba ngikutshelile. I'm joking. Oh, mhlawumbe bazoshada abanye oh sekuthiwa nje. No, I want us to walk down the aisle. Angisiyakhumbula ukuthi uthole wathini. Shut the fuck up. like shut the fuck up. Hey bro.
Yeah. Woo. Life is good. You know what I mean? Like, life is so good. Ngingena manje emotweni yami engayisebenzeli iy'thukuthuku zami. And I have somewhere to go. So, guys, I have to leave you guys. Ngeke ngikwazi ukuthi ngihlale ngiyi-live yazi. Hawu ugcine ngivula i-aircon. Singajwayelani kabi nje. Manifuna izinto zokubonda. Nibonde. Inayi perfume isanda kungithengela nje. Besiceda 1 year. Hey guys, yazi bengingazi mina ukuthi ngisakwazi ukulasta. Ngeke relationship nje eshubile ya 1 year, how many months? And a couple of months. I didn't know ukuthi ngisakwazi ukulasta, to be quite honest. Ngangithi nje sengaloywa. Ngiyabuya baby girl. Ukubona OTD. Oh, ku late manje. Oh. Ku late. Ngiyosakaza ukuthi uyibone. Sama na ngithi sesithile cela. Usibongele kusibari ngempatho. Ngizobonga. Oh. Ngizobonga. I posted izinto ayengithengela zona back then, but ngabuye ngayisusa because hey guys, I feel like i-relationship yami ngisathanda ukuthi ibe public mina, to be quite honest. Ngaze ngigcine sengiposta ngedwa njengositha. Ngiposta indoda ngedwa. Awa. I failed to be that girl. Fuck. Guys, papain. Guys, papain. Papain, guys. Yeah. Ngumanyanyisa. Mina nimtshela ngaphinda khulume ngami mina. Kuthiwa nakuthanga bekhuluma ngami. Nangale date live lento yakhe khuluma ngami. Don't speak about me, babe. Ligama libiza kabi uthi ungakhuluma ngalo mahala. Nje. Shona ngiyatshela nje noLeon uyasho uthi if only it was me. Huh? Because you've been a fan phela wena siyakwazi. Namhlanje usayifan futhi ngiyakwazi lokho. Kade ngizala last week. Bangishayele happy birthday abavutha abahamba nenhliziyo mangiposta ama video kuhleka kuqala. Indawo sokusufuna ukuthatha nama ideas naku phela uthatha ex yami. Ah, yellow bone. Yellow melo. Oh no. And just know baby girl, anginankinga nawe. Inkinga ukhulume ngami. Anginandaba futhi nomjolo wakho. Anginandaba nje nomjolo wakho shini. Nkosi yami. Like anginandaba shima. Nkosi. Oh. Oh, khona uthi bathayi hello. Cha uyinje kushuthi kade eyifuna. No akayithathe. Hey, anginandaba nayo yonke lento yabo mina. Like funa ukirama. Nani kahle ke. Bipolar leya ngiyabona ukuthi in real life vele kushuthi ubipolar ngempela. I saw one of the comments futhi. Ubipolar ngempela in real life because how the fuck am I included kumjolo wabo? Like ngihlanganaphi oh. Guys, izo-enda le live le abafuni ngithi ngidrive ngibe ngi-live, okay? But truly she didn't say much. It was in passing lol unless khona ngingayibonanga. Kuthiwa nakuthangi. Kuthiwa nakuthangi. Yabo manje ngoba senimbalile la kwilontuza yami.
unuka no-Jack. Yabo ngoba senimbalile la abantu bami basuka la kwi-live yami bayanga le. Mhlawumbe uzozayitshotha i-beef. Eh. Nkosi yami. Akuyona ngisho nane-chicken. Cabanga. Akuyona nje nane-chicken bandla. Awu. Banqo! Banika uzonginyusela lana emuva. Uma le moto izodlula nazo zonke lezi zinto lezi. Hawe yando. Ngidinga ukususulona manje nawumfishane mama. Oops. When am I coming to Joburg? Kumele ngabe kade ngizile lapho yazi. But I just have some things that I was sorting out this side. Sakwazi ukubona back. Okay, there we go. Money. Umuhle nekhwapha. Ngiyabonga sithando sami. Thank you. Do I have an apartment at Gorley? Maybe it's Maybelline. Maybe it's Maybelline. Thank you so much. Before I leave, I just want to tell you guys that I love my boyfriend so much and he completes me. I know his friends are watching this most probably. Or maybe he is, but he's busy. And in Temna Luguti, Nami, I complete him. Isn't it you can never compete with a girl that a guy likes? Angisakho-ke nje kwizinto ey'ningi sengiyanbuza nje ukuthi nekenye leyo saying le eyami indoda iyangithanda uma eyami indoda ngiyakwazi nje lokhu 100% ukuthi iyayifela ngami ayazi nokuthi yenze njani uma ngingekho eduze. Nginayo imoto ngihamba ngani manje ngamanje ngihamba ngani ngeselesele noma ngeqhwagi ngihamba ngeqhwagi njengamanje noma ngihamba ngebhala. Guys, angi-understand indaba ingasusa le live le because phela the last time ngiyi-live ngishayela bayi-enda bathi ngiviolate ama-community guidelines. Why ngingakhishwa and hayi noma ngihamba nge-private jet inkosi impela. Umfana unayo imoto. Yebo unayo. Baze bathi manager enganeni. Nakho-ke sebeyangibhena-ke guys. Cha. Hold on. Let me uthi nginivalelise kahle. Imali-ke inayo isihamba imanager yomhlaba. Imanager yomhlaba ithi goodbye to you all. Nami ngihamba ngemoto kodwa anginayo. Ungayifanisi nami. Iphutha lokuqala olenzile ukuthi uyifanise nami. Ungayenzi leyo nto. Ngiyacela. Ever again empilweni yakho. No, it's not something I said. It's because I'm driving. I told you guys I'm not allowed to drive while I'm live but it's not safe whatsoever. So Njani? Ngiyaphila. So guys, let me end the live. I love you guys so much. So much. I don't want to leave you guys, I promise. Two live I'm in 5 minutes. Okay, apparently ngeke saphela ke. Restriction. I don't know you so much, but umoya omuhle ngikuzwa ma.
Thank you. And August manje ngizovele guys, bye-bye. Bye-bye. I love you guys.